Izintombi zomhlanga amabuthe Ingonyama ebehlangene esigodlweni ENyokeni KwaNongoma mhla ziyi-11 kuMandulo ezokhumbula impilo yesilo uKaZwelithini kaBhekuzulu kanye nondlunkulu wakhe uNdlovukazi uShiwe Mantombi yamazulu. Izintombi zizwakalisa injabulo enkulu ngokuba ingxenye yalomkhosi nakuba zibeke ukuthi isimo besingasafani ngesikhathi sikaMdlokombane, kodwa sithokoze kakhulu ukuba ingxenye yalomkhosi wesikhumbuzo senkosi kanye neNdlovukazi abawuqala ngonyaka 1984. Usazana noNjabulo Mdletshe neminyaka engama-22 ubudala ubezovalelisa kulomkhosi ngenxa yokuthi usekhethiwe ukuba yocaca emndenini wakwabukhosini kwabuNqobokazi eHluhluwe. Uthi ujabule kakhulu ukuba semehlweni esile esikhotheme. Uthi waqala ukuhlola enza ugrade 2 ngonyaka 2008 wabe seqala ukuhamba nezintombi zomhlanga ngonyaka 2012 eneminyaka eyi-13. Uthi uMhlanga umsizile waba ngowesifazane onesimile kanjalo nothando bebelithola kubayede beluyisimanga. Uthi makuyisikhathi sikaMandulo izintombi ziye emhlangeni naye bengaphuthi ngoba ebazi ukuthi uyimbali yesilo futhi ubalekile. Ingonyama ibisenze isiqiniseko sokuthi ngisho kungekho ophumeni nakhe ekhaya kuwumphako bufika ebukhosini ubuse. Uthi ayikho into ebengithosa njengokuhlolwa ngoba bengizizwa njalo ngiphelele nosiko lwami lokuba umZulu bengizwa ngeke lushabalale ngami. Uthi uyafisa ukuba basaphelele baluhambe lolu hambo ngoba lumnandi luyakhulisana lunika isimilo nenhlonipho nasemphakathini uphinde uvikele nasezifweni. Sengiyahamba ngina 22 years ngiyabonga. Umhlanga namhlanje awufani nomunye umhlanga. Okay, ngiqale nje ngokuhlola kwami kusukela ngisemncane. Bekumnandi uthandile umhlanga, bekumnandi sinesilo sidala. Hope namanje kuzoba mnandi sinesilo esisha noma nje kungafani. Sijwayele ukuthi sibambe umhlanga sibe baningi namhlanje nje ku-empty, kodwa ke uyeza umhlanga okubaleke kunakho konke ukuthi ngijabulile ngizobona isilo esisha kumnandi kunentombi noma nje kubuhlungu ukuthi ngiyavalelisa namhlanje usuku lami lokugcina, kodwa ke ngiyabonga kakhulu. Meya umkhandlu wesifunda saseZululand uMnumzane Thulasizwe Buthelezi uthi basekele umkhosi ngoba bengabantu besilo kakhulukazi njengoba belana eZululand. Uthi kanti lo mkhosi futhi ukhuphula kakhulu isimo somnotho salesifunda ngoba izivakashi zisuke zigcwele kuzo zonke izindawo zamadolobha kuleli. Lapha eZululand ngakho ke uma isilo sehlela umkhosi omkhulu kangaka njengoba kuhlale yenzeka yonke iminyaka nakulonyaka sikhona. Ingonyama igcizelela ukuthi akuhlonishwe imiqathango njengoba kunalesifo se-COVID-19. Ingakho ubona seyingcosana ngoba sihlonipha umgomo kahulumeni ukuthi singabi baningi, kodwa ngaso sonke isikhathi sifaka ama-mask siqhelelane ngokulayelwa umgomo. Isilo sifike eNyokeni sahlangana namabutho behuba amahubo esizwe silindele izintombi ukuba zilethe umhlanga kuso. Inyosi uMgoqozi Masango kanye noMnumzane Buzetsheni Mdletshe bebelokhu bekhulume njalo namakhosi ohlanga bebabonga emva kokufika komdala phakathi. Kwesizwe emva kokuthula umhlanga komdala kube sekungenwa ngaphakathi enkundleni kwazokhanyiswa amakhandlela awuphawu lwesikhumbuzo lokuhlonipha isilo kanye nondlunkulu. Uzokhumbuleka ukuthi lo mkhosi ungokuqala wenzeka isilo neNdlovukazi sebendele kweliphakade.
Enkulumeni yeNgonyama yamazulu isilo Misizulu KaZwelithini yenze kwathokoza amabutho kanye nomphakathi uba bezwa ithi Ingonyama izohamba ezinyathelweni zoyise noyise emkhulu bakhe, ikakhulukazi isilo esibuzile sokuthi umhlaba kaZulu awuyindawo, futhi izoqhubeka ngokuphothula izinto ezingaphothulwanga isilo, iphinde isebenze nalabo abasebenza noyise. Ngimisele ukuhamba nokubamba futhi la kade kubambe khona ubaba ongizalayo okade ebambisene kahle kanye nani, nokunikeza futhi nina besilo, unikeza futhi amakhosi oselwa amaduna ami ithemba ukuthi lokhu kushiwo Ingonyama ukuthi izwe lakwaZulu aliyindawo, nami ngiyakusho njengamanje ukuqhubeka futhi nina besilo kukho lokho zizongivumela izinduna zasosuthu nezinye futhi mhlawumbe zasendaweni yasebabanako esengike ngahlala nazo ekutheni zingofakazi bami ukuthi sathembisana ukuthi konke baba ashiye engaqedanga kumele sikutshule wakho. Ingonyama ibuye yathinta udaba lokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane, anxuse kakhulu abantu besilisa ukuthi-ke baqikelele ukuthi-ke baphatha kahle abesifazane. Wathi lolu daba uzoqinisekisa ukuthi uyamlandelela kuze kube sekugcineni. Emva kwenkulumo yesilo ufile kwadedelwana amabutho kanye nezintombi zomhlanga uhutshwa amahubo esizwe samazulu. Izindabeni ze-TV ziboniswa kaButhelezi esigodlweni. Oh,